Siphinde sinibingelele kwikhaya TV2. Sibika siseSoweto eduze ne-Orlando Stadium. Njengoba ubona amalungu lawa omkhonto wesizwe ajabulile, akhombisa injabulo amaphezu kweflegi, igedle ihlekisa zone iqhamuka khona eThekwini. Njengoba ubabona nje bakhombisa okukhulu ukujabula lokhu. Ungathi bayijabulela kakhulu lento ezokwenzakala la. Lana kuma parking. La bekupake khona amabhasi wonke aphuma eThekwini. Nakho-ke sibejabula sesithola nethuba lokuthi sixoxe nomunye wabo. Njengamanje into esizoyenza la sizoqinisekisa ukuthi yonke into ethinta umkhonto wesizwe siyagxiviza namhlanje. Sizoqinisekisa ukuthi umkhonto wesizwe uyathatha. Okay. Phakama umkhonto phakama. Okay. Sukuma msholozi sukuma. Sizoqeda ngayo yonke into. Mucabanga nje mfethu istadium lesi nje sizoba green namhlanje. Sothi mbo Ngenxa yokuthi thina sinama designers amaningi kakhulu. Ungasithola nje sisihle, angeke ngithi sizoba sihle ngoba yonke into ethinta umkhonto wesizwe yinhle. Mhlawumbe msakazi ukungenelela nje msakazi sesikhona sila Orlando Stadium. Ukuphendula nje umbuzo ubuzile kuzoba mnandi kakhulu, abantu basangena amabhasi ngoba sobona people are coming from different regions and sub region as well. Tina, as you see, we are coming from Mkhanyakude region, others are coming from eThekwini region, Ilembe, and many other regions as you see. So siyajabula kakhulu sesikhona, usuku kade silinde kakhulu ukuthi manifesto izifike. Siyazi ukuthi kade besivala ngayo yonke indlela, but siyabonga ukuthi finally siyayithola stadium esizo celebrate kuso the people's mandate. As you see, namhlanje sizoqopha umlando eSouth Africa. Siyabonga kakhulu umsakaza. Ngazi noma khona kunye mhlawumbe ungafisa sichaze kakhulu. hayi ikhaya TV2 leli bafethu liyabonga kakhulu i-contribution yenu. Ukuqinisekisa kulokho ngoba ekuqaleni sikwazanga ukuthi sichaze okhulumayo uMelusi wakwaZungu, uconvener we-Youth League kumhlaba yalingana, uhamba no Siphamandla Mtambo emhlaba yalingana, but basically I'm based eMkhanyakude region, sports and arts and culture portfolio enginikezwe yona and uMkhanyakude region. So basically siyajabula kakhulu ukuba khona laba fethu, kuyisibusiso kakhulu ukuthi namhlanje sizothi nje phakama mkhonto phakama. Siyabonga kakhulu, thank you. Siyabonga bafethu. Benathi wakunene bathi region organizer region yimi nami ngiyavuma. Okay, ngibona la i-click la mthanga nginyeke naphela. Siyabonga. Ubani khuluma naye? Usiphamandla Mtambo lo eMkhanyakude region, sports and arts and culture portfolio. Oh, ngidlala khona. Thank you. Ngiyathatha thina. Ezamaciko mfowethu, ezamaciko amapono imina lo. Bathi region organizer sub region. Alright. uMelusi wakwaZungu kwi-sub region yasemhlaba yalingana convener. Kwalingana nomuntu ngabe ngiyakusaba. Siyabonga.